Endlini yombumbi ngikuzwise khona amazwi wami. Verse 3 Ngehlela endlini yombumbi bheka wasebenza umsebenzi wakhe esontweni lokubumba. Verse 4 Kepha isitsha asenza ngebumba sonakala esandleni sombumbi, wabuye wenza esinye isitsha njengokuhle emehlweni ombumbi ukuba asenze. Verse 5 Laselifika izwi likaJehova kimi lithi, Bengingenze kinina ndlu ka-Israyeli njengalo mbumbi na? Usho uJehova, bhekani njengebumba esandleni sombumbi, ninjalo esandleni sami nina ndlu ka-Israyeli. Verse 7 Ngesikhathi esithile lapho ngikhuluma ngesizwe nangombuso ukuwusiphula nokuwudiliza nokuwuchitha. Verse 8 Leso sizwe engikhulumile ngaso bese siphenduka ebubini baso, ngiyakubuya kukho okubi ebengikucabanga ukukwenza kuso. Ngesinye isikhathi ngikhuluma ngesizwe nangombuso ukuwakha nokuwutshala. Verse 10 Uma senza okubi emehlweni ami singalaleli izwi lami, ngiyakubuya kukho okuhle ebengisho ukuthi ngiyakusenzela khona. Thandaza sisi. Lingcwele izwi lakho Nkulunkulu. Liphilile. Linkemba ebukhali kunezinkemba zonke. Ebusuku thina ngalo. Saphula ncothula. Tshala ngalo. Nangu umgcotsho wakho mile ebusuku. Phethela amalanga omlilo. Ezindebeni zomlomo wakhe. Thukusa kwakhe kuwe. Akubonakale wena uqobo. Ngilele njengembongolo. Wenza umsebenzi ngayo ebusuku. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithulisa umoya wonke. Kodwa kuphakamise lakho. Nkulunkulu engcwele. Thikithisa abantwana bakho. Bakulalele Nkulunkulu ngathi bayakhala. Unindlebe zokomoya. Egameni likaJesu Kristu. Siyalibisa indlebe impi engamelana nezwi lakho ebusuku. Yebo, Jesu. Siyalabo komoya abangcolile abangamelana nezwi lakho. Lingangeni ngapha liphume ngapha ezizweni zethu. Kodwa ebusuku lakhe liqale lisephule licothule. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sisemvuselelweni ke bazalwane. Izwi lenkosi liyawa kule ndawo. Eh, Nkosi yami. Sombuluko kukhulunywe ngowesifazane owaye nomopho isikhathi eside. Kwakhulunywa kahle kahle ngokukholwa. Hallelujah. Kwakukhulunywa ngokukholwa ngomsombuluko owesifazane owayenesifo somopho okwawezwa kuthiwa kuzodlula uJesu akazange azazibambezele into ayenza wahamba waya lapho uJesu wayezodlula khona wafike wathinta umphetho wengubo kwanqamuka ukopha uJesu wasethi kuyena hamba ungabe usona wakholwa hamba uyokholwa ungabe usona haleluya ngolwesibili kwakhulunywa bazalwane emvuselelweni kwakhulunywa incwadi eyayikhuluma ngomama umfundisi uSukude ikhuluma ngendlu abayakhayo uma ngazi ukuthi wakha kuphi nendawo noma wakhe esihlabathini noma wakha la kwathi uma kufika ikukula zikhukhule kuhambe konke usuke sewakhela ize. Hey Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kukhulunyiwe bazalwane nangolwesithathu. Izolo izwi lenkosi. Jesus. Kukhulunywa ngophawu. Hallelujah. Hallelujah. Kukhulunywa ngeenkalo zenu. Hey Nkosi yami. Ukuba ziqine zesiboshiwe. Ziboshwe. Hallelujah. Hambe inkalo zenu ziboshiwe. Hey Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Siyadla bazalwane semvuselelweni. Hallelujah. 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 Ikhulunywa thina sisenenhlanhla sisaphila. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Namuhla bazalwane nizoxolela izwi anginalo. Ngiyayibonga ngiyabonga my sis. Ningathi wayoshumayela kwasiba nento ayimunyungayo. Hallelujah. Nendoda kaNkuluNkulu uJeremiah. Hallelujah. uNkulunkulu ukhuluma kuJeremiah. Hallelujah. Izwi elafika kuJeremiah lalifika ngoNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Lithi izwi suka wehle endlini yombumbi ngikuzwise khona amazwi ami. Amen. Hallelujah. Uthi suka wehle wehlele endlini yombumbi ngikuzwise amazwi ami. Amen. Hallelujah. uJeremiah azange bazalwane uma akazange uJeremiah uNkulunkulu mekhuluma naye amphikise. Hey Nkosi yami. Hallelujah. Yehla Jeremiah wehlele endlini yombumbi. Hallelujah. Hallelujah. Kwenze njani endlini yombumbi? Ayisuka. Jesus. Ngifuna engizomthuma endlini yombumbi. Hey Nkosi Jesu. Hallelujah. Ngifuna azothembeka ngoba ngimthuma endlini yombumbi. Hallelujah. Sisendlini yombumbi akuyina noma ubani. Yes. Funeka azothembeka kuNkulunkulu. Hallelujah. Indaba ila ngoJeremiah. uNkulunkulu akakwazi ukukhuluma kuJeremiah. Fanele aze ehle ehlele phansi endlini yombumbi. Ngoba kunalento uNkulunkulu okufanele ikhulume kuyo. Amanye amazwi osho ukuthi uNkulunkulu akakwazi ukukhuluma nawe usephezulu. Oh yes. Hallelujah. Yebo. Ngisho noma kungakhona omemezayo umfundisi wakho noma ngabe umpostoli wakho noma ngabe umprofethi wakho kodwa izwi likaNkulunkulu alimfuni umuntu ophezulu uzophakanyiswa uNkulunkulu. Yehla Jeremiah uye endlini yombumbi. Uma ngabe uJeremiah ehla endlini yombumbi uthi bheka emsebenzini wakhe esondweni lokubumba kepha isitsha osenza ebumba sonakala esandleni sombumbi wabuye wenza esinye isitsha okuhle emehlweni ombumbi ukuba asenze. Hallelujah. Dolane noma uJeremiah wayesemthini noma yekuphi. Kodwa kunezinto bazalwane ezingeke zikwazi ukwenzeka empilweni zethu. Okubiza ukuthi sehle sibe kwilevel likaNkulunkulu. Ngoba kunezwi ongeke ukwazi ukulizwa. Uma ngabe uphezulu sandele amakholwa asaziphakamisa wona akaphakamisanga uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba nakhu. Iphathwa izinoma kanjani? Kwenze njani? Abadlala yomubi. Kunabantu okufanele bayathola imeseji. Kunabantu okufanele basizakale. Wabazalwane, sikwazi ukuhamba ngeyethu ingqondo. Hallelujah. Asikwazi ukuhamba ngokwethu ukuhlakanipha. Okwethu ukuhlakanipha kuyaphela. Hallelujah. Kodwa kukaNkulunkulu akupheli. Ehla Jeremiah wehlala endlini yombumbi. uNkulunkulu namhlanje ufuna abazalwane abazoshumayela ivangeli bekuyilangele phansi hayi phezulu. Hallelujah. uNkulunkulu namhlanje ufuna abantu azothi uma ngabe bathume ey'tsheni zakhe bafike bayiphathe ngendlela. Kwenze njani? Uma ngabe bathume ey'tsheni zakhe athi awuhambe uyongilungisela nasi isitsha, yabona lesitsha sizofa ngoba sasiyowela emgodini. Kufuneka abantu abazolalela iphimbo likaNkulunkulu, kufuneka abantu abazokwenza intando kaNkulunkulu. Hallelujah. Siyabonga Jesu. Kufuneka abantu abazolalela iphimbo likaNkulunkulu, kusho noma ngabe kuthiwa kanti usuphezulu, lizokufikela lelo zwi elikaNkulunkulu awehle ufuna ukukhuluma nawe. Hallelujah. Kunezindaba zasemazulwini akufanele zehlisele kuwe uyihambise ebantwini. Kunendaba okufanele ngiyehlisa kuwena Jeremiah, angikwazi ukuyehlisa ungakehli, angikwazi ukukhuluma nawe ungakehli. Awukale wehle la ukhona, uyehli yafundi ibandla lakho. Nali ibandla lakho, nali ibandla lami. Ngidinga wena Jeremiah, angikwazi ukukhuluma nawe usawulele kuwe. Nali ibandla lami, lifuna wena. Hallelujah. Lifuna wena ibandla lami. Angikwazi ukuza kuwe ungakehli, uzoba la ngikufuna khona, ngoba namuhla abazalwane fanele abazoba kule ndawo bakhuluma ukuthanda kwabo, bangayikhulumi intando kaNkulunkulu. Kwenze njani Jesu? Baba, kuMateyu 25, intombi ezilishumi kwamenyezelwa kwathi uyeza umyeni, lo myeni uzofika, ufuna labo abazobe eqinisweni abangaboni bawumbu. Kwamenyezelwa kwathi uyeza umyeni. Umhlaba wonke wathi uyeza umyeni. Yebo. Babodwa ababebhekane, babodwa abebesayidile. Likhulunyiwe kuwena usenenhlaba, kakhulunywa usaphila, kakhulunywa usakwazi ukuva. Hallelujah. Kodwa wangalizwa iy'ntombi ezilishumi uma ngabe kumenyezela umyeni, ezizinhlanu zazilungiselele, lezenhlanu kwashaya isikhathi aphela amafutha. Kunebhasi ithi lihambe ibandla libe ligcwele abazalwane kodwa ibandla lingasavumi. Hallelujah. Sisibani sizocisha ngisho kumfundisi. Sisibani sizocisha kumprofethi. Sisibani kuhlala ibandla. Kuze kube mnyama. Kungabonakali lutho. Yathi ishila phela amafutha. Ehlanu zazi. Sahla. Ngoba wabazalwane sisemlindweni. Yo. Wabazalwane silinde umyeni. Sisazilungiselela. Umakoti uma emshadweni. Kuyafuneka ingubo ehlukile kunezinye iy'ngubo. Kusabakhaphi bakhe bayagqoka ngendlela ehlukile. Kanjalo nawe umakoti wowuntu. Kunezinto ofanele zifane. Bawuholi ukuhlangana umyeni. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Awukwazi ukuyongena kumyeni namanikiniki. Awukwazi ukuyongena endaweni engcwele namanikiniki. Umoya ingcwele akahlali la kungcole khona. Umoya ingcwele akahlali la kunephunga khona. Umoya ingcwele akahambisani nobumnyama. Kanjalo Matthew 5 verse 14 uthi nina ningukukhanya kwezwe. Umuzi owakhiwe entabeni awusoze wasitheka. Ukuhamba kwakho kuyikhona ekukhanyeni. Namnasiphatha uJeremiah. Uthi weJeremiah, uthi uNkulunkulu kuJeremiah, nazi izitsha zami ziyafa. Awuhambe ungibumbela. Into ebonisiwe bazalwane. Uma ngabe ungumbumbi, uma ngabe ungumbumbi, usuke uyakha lento, uyakhela ukuthi ayingaze isibonakale ukuthi yakhiwe ngezandla, kuze nofikayo ethi uzoyithenga uma kuyinto eyidaswayo ayibone lento iyigolide, ayibone lento ifanele ukuba sendlini yami. Hallelujah. Kunomhlabelelo othi ngenza Nkosi ngibe ibumba esandleni sombumbi. Namhlanje ebusuku bazalwane, Hallelujah. ake sibe yibandla elihlukile lizolalela izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu bakhulumisana nebandla, kufanele bazolalela izwi likaNkulunkulu. Abazalwane sandelwe abazalwane mangisangane abazozukwazi bazozomfundisa ukuthi uthini uNkulunkulu, ukuthi uthini. Abanandaba. Hallelujah. Banendaba nokuthi umfundisi uthini, banendaba nokuthi njengoba ngilele kulehlala ngihlale kusona ngifanele yini ukubuya ngesonto, umfundisi uzothini. Hayi Nkosi yami. Kodwa ubuso bukaNkulunkulu akekho onendaba nendaba nakho. Bonke abantu banendaba nento zabo. Bonke abantu bazikhathalela bona, abasenendaba noNkulunkulu. Kodwa Hallelujah. namhla busuku sithola imessage yokuthi uNkulunkulu ufuna lo azomthuma. Ehlele endlini yombungu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ufuna lo azomthuma ehlele endlini yo. Hallelujah. Hamba womunye bawo yini? Ah, kodwa Jesu. Ufuna uNkulunkulu. Bayethe Jesu. Izinto zethu bazalwane khona abanye uNkulunkulu akhulumile kubona. Hayi Nkosi yami. Hallelujah. Indiva bangamlaleli. Khona abanye balizwile izwi likaNkulunkulu ekhulumisana nabo. Kodwa bashaya indiva bangamlaleli. Hallelujah. Abanye uNkulunkulu ukhulumile nabo besemabandleni. Kwathi uma ngabe ehamba eya kumholi, wafika umholi wathi ngeke ngizwe ngawe. Angiyiqaleli nawe le. Asiyona eyakini le. Hallelujah. Kanjalo. Kanjalo nje. Hallelujah. Sure. uNkulunkulu akhulume nawe lapho uzosindisa impilo yakho ungezi kimi. Hallelujah. Uzothiwa ngishayiswe imoto kanti uNkulunkulu bekade ekutshelile. Hallelujah. Ezinye izinto bazalwane, hey, ngike ngathi emini bengikhuluma nomunye umzalwane kuba ibhonasi sengihlangana nawe mamsukude. Ngike ngathi namhla emini ngihleli ngize ngakhohlwa nokuthi ngiyasebenza, kwavele kwathiwa wena Sipho size kuwe, sahlala phansi. Uma sihlala phansi uthi omunye ngikhathele manje ukuthandaza, ngithi lalela. Hallelujah. Ukhathele ukuthandaza ukakhathali amadolo akho uma ngabe engakagugi kusafanele kuqale uguga amadolo bese uyakhathala. Ngathi kunesikhathi la kufanele uhlale ngeviko ukhulume wena noNkulunkulu nobabili. Hallelujah. Awuyeke ke manje ukuthemeleza, sekuyisikhathi sokuthi wena ukhuluma noNkulunkulu. Hallelujah. Ngathi ezinye izinto bazalwane kunezinto kufanele uyithathele iy'nqumo. Yebo. Ngoba uzothandaza uthi leli tende liphephuke lingaphephuki, akufuna wena uthathe energy uthuse leli tende. Ezinye izinto zifuna isinqumo. Yes. Ngithi akukhathalwa emthandazweni. Hallelujah. Kunezinto okufanele ungayithandazeli, kunezinto okufanele uthathe isinqumo uthi Nkosi lokhu ngiyakususa, Nkosi lokhu ngiyakubamba, Nkosi Hallelujah. lokhu ngiyakudla, kodwa lokhu ngiyakuthanda. Sekuyisikhathi sokuthi Hallelujah. sekuyisikhathi sokuthi ngikususe, ngoba kunezinto ozolokhu uthandazile Hayi, uthi sola kodwa uNkulunkulu, uthi uNkulunkulu akakhulumi kuwe, uthi izwi likaNkulunkulu awulizwa, kanti kunezinto ofanele wena uqobo Hallelujah. uthathele. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Oh, kwenzenjani? Hallelujah. Siyabonga Jesu. Noma egameni likaJesu liphole lisuke. Uyabaya la yanda ya Mesaya. Hallelujah. Hallelujah. Kunezinto uNkulunkulu ayikhuluma nawe Hallelujah. ngengqondo. Ake uthi uma uthandaza uthi Nkosi sengikhulekela ubuhlakani, sengikhulekela iwisdom. Hallelujah. Hallelujah. Nkosi ubuhlakani no-wisdom, ngoba manje ngizohamba endleleni ngizogcina sengima phambi kwabantu sengihamba ngey'mbazo, sengihamba ngophuthu, kunezinto. uJeremiah ehlala njengembumbi, kukhona abecebo lami lapho, kukhona abenhliziyo yami lapho, kukhona abathandiweyo yimi lapho. Haleluya. Yebo kunjalo. Yebo. Jesus. Asisadingi sidingi. Sasizwile abazalwane. Sasizwile imtholo. Haleluya. Siyabonga Jesu. Sasizwile imtholo. Haleluya. Sasizwile ukuhleba. Haleluya. Sasiwazwile amanyala. Haleluya. Sasizwile utshwala. Sasifuna izwi lenkosi. Lizophendula labantu. Lizokisa labantu. Lezi zinto. Nkulunkulu, uthe uma ungamlaleli wathi uzolalela ba. Uthe uma ungafuni ukuzwa wathi uzozwa ba. Uthe uma ufiselwa yiba. Wafiselwa. Waphinde waba khona ngaphakathi. Wafikelwa umthombo walala. Ngoba siyenzeka siphakathi. Uyafika umthombo. Yebo sesiyalazi. Athi bafika umyeni. Athanda ukuthi asengeke. Akakhona ozomvusa. Ozomvusa. Uzobe khona kuphela. Athi ukutshela ukuthi uhlakaniphile. Usulele. Wena ukhuluma ngobaba. Wena usulela. Yanda Jesu. Haleluya. Thank you Jesus. Haleluya. Wena ugcwalisiwe. Sikwazi ugcwalisiwe. Sakwenzenza. Wasuphelelwa amafutha. Ungathi uvutha. Epulpiti. Kodwa uvutha epulpiti. Kwenzenjani wasuphelelwa amafutha. Kwenzenjani kwenza imisibane. Usuhlabelela kangaka mamnanzi. Wafakaza kangaka mamnanzi. Kwathi ngalesikhathi sambiyeni. Ngaleso sikhathi izibani ziyacisha. Bahambe benzani esinaneleni. Kwasha isikhathi la izwi lizwi iBhayibheli. Elingeke lisavulwa. Izwi lenkosi kusisikhathi. La iBhayibheli lizofa. Uthi liyafika kusisi Mantombi. Usisi Mantombi akasakhulumi. Uselakha seyidumile. Kuzaba bazalwane sisesikhathini esinzima. Haleluya. Sisesikhathini bazalwane la wonke umuntu Thank you Jesus. agcotshiwe. Wonke umuntu ebiziwe. Kugcina kuze kubizwe ngisho abantu abenza izinto zabo. Haleluya. Ngenxa yokuthi wonke umuntu ubiziwe. Yes. Ahambe umuntu ayokwenza into yakhe. Ngibiziwe mina. Kukhulunywe nawe kwathiwa Hayi Nkosi yami. Ithini vision? Ithini vision? Ithini mission? Yes. Khona uNkulunkulu bakhuluma nawe. Ithini izwi likaNkulunkulu bakhuluma nawe. Uzweni. Wasubizwa wadukisa abantu. Mina izwile. Waba ukaqeda uhambo lwakho. Haleluya. Ngenxa yokuthi bazalwane, isikhathi esiphila kuso siphethwe abantu abahlangana emkhathini. Hallelujah. Abahlangana emkhathini. Niyabizwa nina emkhathini. Nibizwa yibo laba bebisile. Basukela baya koMamphondo. Basukela baya koBhakane koMalawi. Uma fika Hayi kodwa Jesu. Akhe ngibiziwe. Babonile bathatha uba u-4 no-5. Bangabami ngiyayibona kunayo lento. Ungigcwalise. Hayi Nkosi yami sisize Jesu. Ungigcwalise. Agcwaliswe. Afike umkhulu wakhona ngale. Afike athi mpha mpha. Hayi Nkosi Jesu. Athi hamba. Sesiyambona umuntu. Jesus. Ngombela ikhanda lengulube. Jesus. Akabizwanga uNkulunkulu. Ubizwe umoya wobumnyama. Kodwa lo moya wobumnyama usebenza ngawe. Baba, bazalwane, silandelwe yibandla ligcwale, kodwa ningayihloli kumoya. Hallelujah. Hayi kodwa Jesu. Ripha Kodwa siyahluleka ukubona ukuthi khona Ribombo bo siyende. Kodwa siyahluleka. Kwanjani? Rangabo sipha. Siyahluleka ukubona. Kodwa Jesu. Awu. Awu. Ukuthi phakathi endlini kaNkulunkulu kunamanyama. Professor Daniel man banamanyala ekhaya. Jesus. Hallelujah. Abantwana endaweni engcwele ofundayo makaqaphele. Hallelujah. Ubani ofundayo? Uwe ofundizwe. Yes. Uwe ofundizwe. Fundizwe uhlale emthandazweni. Unekamero lakho uNkulunkulu bazalwane ngeke zikho izinto eziningi azoyikhuluma la ngempilo yakho. Uma sana uzokhuluma ngebandla lakho. Yebo. Hayi Nkosi yami. Hallelujah. Sibusiseke siqede. Sibusiswa umuntu olalelizwi lobumnyama. Saze sabless. Siphume sithi ngizwile. Nambazalwane bengomunye wabo. Ngizwile. Ungathi Sunday ngizobuyela khona. Ngangisahlala kwa-best Ngathi no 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 no. Kunembuso, kunamabandla angeke uzikwazi ukubelonga kuwo. Bazalwane, kungaze kuthiwa uyaphuma uyangena, uyaphuma uyangena. Kunamabandla angeke ukwazi. Yo. Bangaze bakusole. Usamini. Ngike ngahlala kaBest. Ngakhonza Church of Christ. Kumkhulu phela. Mhlawumbe. Umpostoli amazi umkhulu Phewa, Bishop Phewa. Yila ngagcina sengihlala khona, kodwa lezi ezinye indawo ngangihluleka, bazalwane. Kwakusande kuyaphindela, ngithi angiphindele, ngibusiseke impela, ngibe blessed impela, kodwa angiphindeli webazalwane. Kuney'ndawo ngeke ukwazi ukuhlala kuzo, yabona, uma ngabe unento kaNkulunkulu. Njalo. Angeke, kunezindawo ongeke ukwazi. Uthola ukuthi omunye akayanga, pastor, emamboni, kodwa unento zakhe nje azenzayo, ezakhe nje azenzayo. Hallelujah. Ungaze kuthiwa unomasonto, ungcono, ngoba ngifuna la ngizothi uma ngingena khona ngiphuza amanzi, ngiwezwe amanzi emnandi. La ngizothi ngiphuza amanzi ngathi ngiphuza inhlaba, angeke ngikwazi ukuhlala khona. Hallelujah. Kuzophuma kungcono ngibiza ngonomasonto, ungibize ngento engiyayidarelisiwe, as long ngangizofika khona ngifike ngale uma kuhlaleka basangenza intando kaNkulunkulu, basakufumanizelo basenyasana nyana. Hallelujah. Ngoba sibuye sidlule sizofumana indlela la uma izimvu sayidedeliwe, wayidedela umalusi wayilandelweni, sifike khona zingene, kuthiwa udlala uthanda ukudla khona. Jeremiah ehlele endlini yombumbi, kwakungekuningi uNkulunkulu wayekhuluma kuJeremiah. Phela uJeremiah ube ufike kubazalwane bayolungiswa, kuyokhulunywa nabo, khulunywa nabo izwi lenkosi. Awuhambi ngeyakhe intando, uhamba ngentando kaNkulunkulu, uhamba enyathelweni zakhe. Asiphakame sime ngenyawo. Thank you, Jesus. Ungesabi, Jeremiah. Ungesabi, Jeremiah. Wena ungabuzazi ukuthi uNkulunkulu ukubizile, ungesabi. Lento ayibambeki, ayifihleki. Yeah. Njalo. Likhulunyiwe kunosenenhlalo. Kusesikhathi, bazalwane, ubani oyaziyo le ndaba yezilo? Hayi suka. Kusesikhathi, bazalwane, Awu Jesu. la emhlabeni laphansi kunezinto ezizophuma kuthiwa yizilo. Bebazalwane, isihogo sikhona. Amen. Wathi omunye siyasatshiswa ngesihogo. Sikhona nje. Isihogo sikhona. Hallelujah. Nibona abefundisi, abashumayeli, bonke abantwana baNkulunkulu beyikhathaze, ngoba sonke sifuna ukuya embusweni kaNkulunkulu. La uzothi uyaqhamuka bese siyavulwa, uthi ngabe likhona yini lapha igama la? Awume kancane, ndodakazi yami, ngike ngiphele. Thola ukuthi alikho, sishumayele kangaka. Awu kodwa Jesu. Thank you, Jesus. Abantu. Wabashaya abantu, wabalimaza, wabashiya bebhibha, wabahlulela, wabajaja. Kodwa ekugcineni tholakala ukuthi igama lakhe alikho. Oh Jesu. Athi uSathane, "Welcome, my son. Welcome, my daughter." Uyajabula ngoba usemtholile wakhe. Hallelujah. Aqhamuka umpostoli uMngomezulu, meqhamuka athi, "Awume kancane. Yebo mpostoli, ulimelile igama lakho." Kuzokwenzeka. Washumayela pastor ngedate ethile, wawushumayela kokulwesithathu. Ay. Washumayela izwi lenkosi. Okay mpostoli, waphuma lapho wayaphi? Ay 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 ay. Besiyadlala ifilimu. Oh. Besiyadlala ifilimu. Uma kukuthi ungumfundisi, Ay. ubulala namantombazane, yadlala ifilimu, uzobe usudlalelwa uyena. Jesu. Hallelujah. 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 Yeah. Hayi baba, ngama mina ngomhla ka-28 ngashumayela. Washumayela impela mntanami. Hayi Nkosi yami. Emveni kwalokho ngakusasa wenziwe. Ay. Bangako banqapheli uyile waya yini kohlambuluka? Oh Jesu. Nabuyisana yini? Hayi Nkosi Jesu. Hayi baba, wangaboni mina, ayivule lakhe ipage, idlala ifilimu. Oh Jesu. Mina ngadumisa Nkosi, ngadumisa, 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 ngaqeda ukudumisa, waqeda ukudumisa, waphuma wayongena kubumnyako akudlalela ifilimu yomjovo. Wahamba indlela zawo. Baba kuthiwa, "Well done, my daughter." Baba benza kahle. Hayi, ngishumayelile ngedate ethile. Ngalimaza usibani bani. Ngahamba ngayoxolisa. Ngenza u-1 no 2 no 3, ngahamba ngayoxolisa. Athi uNkulunkulu yilo lelivo.